awavule kweyami inhliziyo akubekezeleki ubuhlungu ongiziswe bona kwasise bayehla baya emakhaya mina angifisi nokuya ngoba mangivakashela abazali bami ngisuke ngivakashela amaliba phela mina abazali bami kangisababoni ngamehlo enyama sengibabona ngephupho izinyembezi zehla mihla namalanga kodwa angikaze ngadela ukukhumbula abazali bami nohamba kahle emkhaya nobona abazali beni mina ngiyesaba ukubona ababulali babazali bami hleze bengibone nami ukukhula bengibulali bazali bami imina intandane yasemabhodlweni umziweni uyawo kanginamandla ukuvusa ngiyesaba nozama hleze mengizama nami bayongiqhuba phansi bengibhala-ke nangepeni lomsizi wasala awakapholi ufa awapholi amanxeba awavule kweyami inhliziyo.